Ngeke uzukubone lokho namhlathi wenja. Mina imkhovu yami izongicinga ize ingithole. Bese iyangiqaqa la. Bese kunuka inja. Hlanya uhlanya bese kushipha umkhovu. Sazophatha mina la. Athi namanje saqhubeka usangihlekisa. Into engizibuza yona ukuthi kazi imiphi umkhovu ukhuluma ngayo? Ngoba bonke labo bantu ngabalapha ngabaphimisele emakubo. So wena ukhuluma ngayo iphi imkhovu? Eh? Yabo manje ngikunikeza ithuba lokugcina hey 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 lokuthi ubingelele. Uzobingelela ngikudedele mase ngiyayihambela. Bingelela. Saqhubeka usanenkani. Lungile-ke. Good night. Oh, kwakuhle ukwazi lava boy. Mina igama lami ngu-Elise. Oh Elise, eze lalihle igama lakho. But bengicela ngakubiza ngegama lakho. Ngisacela ukubiza ngomkami. Lo mkami ade ngiphupha ngaye emaphusheni ami, sengimbona ngamehlo manje. Ya mfana na. Ngiyathemba uyaphila. Yazi kunento encane engifuna ukuthi ungisize ngayo la. Anginiyathi lento endla ngamandla ngiyibophile la. Ya. Funa ukuthi ube wena oncinga lesi sisebenzi sakhe asebenzisana naso ngoba ngiyezwa abantu bangitshela ukuthi unesisebenzi. Ya, ngifuna ukuthi sihlale ngangimina-ke namhlanje. And basazoqonda-ke futhi ukuthi imina indlunkulu, imina indlovukazi, and futhi imina ingqongqosha kule ndawo. Zonke izinto ezingiluma ngemumva ziyosha. Kuba le game ayikapheli. Saqala mfana wami. Yazi kahle kahle abantu sebeyangivezela ama-true colours abo, bayangiveza ukuthi abangifuni kangakanani. Inja yathi ishow likhona lapha, futhi sengathi ngingaba worse. What if mhlawumbe bengigoloka ngempela? Ngakho vele ugongobele ngoba uyangiziba. Futhi sengathi ungaba wesisilimi. Ha. Sithembe ukuthi nosisi wakhe ngingamtshela ukuthi ngiyayifeka le nto le. Ya, kuzongihlula. Uma ukuthi awufuni ukungenza lutho, ngizomtshela yona umuntu khona ukuthi awunalutho, uyazenzisa. Hayi. Singiqhubeke nohambo lwami. Noma nje ngizokhosteka imali yami kule nto le. Hayibo. Nayi imhlola yami bo. Uyazi ukuthi uthini wena? Utshela mina ukuthi angingene emotweni? Uyazi khona ukuthi ukhuluma noba? Cha, uzongitheni kuwena wena? Uzongitheni kuwena? Sambe. Yokusiza ukuthi ngoba usuhlohlile leso sibhamu usisebenzise ngoba mina ngiyintalenekazi angithuswa umsangano mina. Mhlawumbe ithoyizi nje nalelo liphethe. Sawubona wemfethu, usangikhumbula wemfethu, uyakhumula ufuna ubukwa ngami wemfethu, aklami latunyuka ngami wemfethu. Sawubona wemfethu, usangikhumbula wemfethu. Uyakhumula ufuna ubukwa ngami wemfethu Aklami latunyuka ngami wemfethu Kodwa buka manje, buka manje Idlozi liyakhuluma buka manje Useleka manje Awusangiboni manje. Wee, into engathi iyabhora nje mina nginazo iy'ngane. Athi ngingahlezi nje ngicabanga iy'ngane. Oh, yazini, sengifunele le mpahla. Hello mkami. Hello? Yazi uma ngingahlezi ngizwe inkosi yakho. Futhi mina esibhedlela sakude ukubonana. Yazi ukukhuluma iqiniso, ivosi yakho iyangiphilisa. Yazi ngivele ngizwe igazi lami lihamba ngokukhulu ukukhululeka. Awu, waze wakubi ukuzwa lokho. Konje ngingathi ngikhuluma nobalo senkingeni kanje. Waphela mina ngijula. Hayi mampeleni angiyena le art ethanda lezi zinto zomjolo. Umuntu uma ngimthandile ngiye ngithande ukwenza izinto ngokushesha. Khona ngizokwazi ukumbona lapha emagcekeni ekhaya. Ukhuluma noLover Boy mama. Oh, Lover Boy. Ngiyabonga kakhulu ngosizo ongiphe lona emini. Uphinde wenze nakwabanye. Hambe kahle. Hayi kuhle ukuzwa ukuthi uhambe kahle mama. Yazi izolo emini kwenzeka into engakaze yenzeke empilweni yami. Bengiqala ukuthanda umuntu ngiqala ngisho ukumbona. Awu, ayikho nje lento oyishoyo. Akukaze wenze ukuthi uthande umuntu uqala nokumbona. Oh mama, usho kanjani ukuthi akukaze kwenzeke? Cause nami ngiyasho ukuthi bekuqala ukwenzeka. Nami angazi futhi ukuthi kwenzakala kanjani. Uthi uthi ngiqale ukudla Phela uyangikoleta. Nginamali mina. Uthi uyohlinza into engikoleta futhi. Lulu, nangilathoyi. Themba usuzodlula ngalokho ngibanga isicefe cause anginayo imali. Ah, ngaze ngayiyala yazi bengenzani. Sawubona bhuti wami, ngisithemba ukuthi uyaphila. Ngiyazi ukuthi ngize ngani, ngize ngaleya mpahla leya mase ngiyalunga. Lathiwa ngiyazi ukuthi ngigcina impihlo yami and ngiyabonga ngalokho. Kodwa bengicela bandla ukuthi ungiphilise kanzima. Emaweni ambalwa adlule ngifuna imali ngakunika. Namanje futhi ngifuna imali, shuthi nanjalo la ngibona khona nje ngifuna imali. Hayi bo phela mfethu akulona ibhenki leli. Ngiyazi ukuthi akulona ibhenki, but nawe mfethu uyazi imfihlo iyashisa. Hhayi-ke, uthi ngiqhubeke nendlela yami, but mina ungangisoli. Ngathiwa mani. Okay. I-reason yenza ukuthi ngi-act ngathi ngikhubazekile phambi kwasisi wakho ingoba unesicefe. Akuhlukaneki naleya muntu. Kanti yena uzo-eda phezu kwalokho. Ikuphi ngampela inkinga yini? Webhuti, ngisalokhu uqhubeka ukukhuluma ngoba uzonela mo. Mina ngisangahamba ngiyomtshela yonke lento oyishoyo. Angiwuthandi mina lo muzi masunje. Usugugile phela. Yazi mina ngenza into engcono kabi ngale. Oh yeah. Angithi ngilani lento le ngiyidibhize yonke ngiyiqale kabi. Ngiyiqale ngowami umqondo. Phela mina ubaba waleli khaya, imina uthatha inqumo. So ngisithathile-ke isinqumo, ngiyayidiliza yonke le ndlela. Ngiyiqale kabi. Ngakho into engcono kabi kunale nto le. Isigugile phela le nto. Hayi bo, hey, hello. Hey, sizani. Ndlunkulu. Kanti umuntu ucabanga kanjani nje? Khona umuntu wabophela umuntu esihlahleni. Ndlunkulu. Hey, sizani bo. Ayi man nanilima man nizwa ngomuntu oyedwa. Sengaze nizwa ngondlunkulu umuntu wesifazane. Sizani. Hayi fusek man yekani. Hawu. Khona umuntu ongezwa umuntu wesifazane. Hayi kanti lo mphakathi unjani nje? Hey sizani. Ndlunkulu. Ah, shamadama namanzi. Sawubona Nhlangamandla. My colleague. Ah, nakho-ke. Mayikhani ngibona abantu bangempela-ke manje. Intali yanikazi. Hey, fusek, angisancengile nini, usekhona umuntu ozongisiza. Hawu, eh, kuyaphileka kodwa likhona. Ya ngiyaphila. Ngiphila kakhulu uma ngabe into ihlangene ngomsebenzi. Nawe yazi mina nawe sihlangene ngomsebenzi. Angizile uzosiza wena mina. Hayi bo, kanti umuntu unjani? Uma ungazile uzongisiza lani pho uzokwenzani? Eh? Uzoqhunsula ubuso la ulokhu ujabula nawe njengalaba abanye. Fuseka uhambe la mani ungazile uzongisiza. Yazi lento yenzayo akumelanga ngabe uyayenza. Ikakhulukazi kumina. Mina nawe sesasebenzisana. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ngikusize. Kodwa imali. Hayi la Thoy, kukuwena lokhu ukuthi uyasho noma awusho. Kodwa kusukela namhlanje ayikho imali ezophuma kumina iza kuwena. Kanti futhi ngeke ngiphinde ngibuyela nosisi wakho mina. So kukuwena-ke, uyamtshela noma awumtsheli, mina ngisahlangana. Hayi okay ngiyakuzwa. Khona osafisa ukusho khona ngizodlulisela kulikhona. Ya kukhona. Umthetho ngiwazwile amazwi akho ukuthi uthini. Uthe sengathi ngingaba worse. Kucace ngosobala ukuthi akasangithandi likhona. So sohamba umtshela ukuthi akahambe eyofa. Umtshele futhi kusukela namhlanje lento yamantalane ayisekho. Sungahamba ke umtshele. Hayi okay. Kuwo konke lokho kushilo. Ungaphinde ngisho kodwa. Hayi sengiyindlela-ke mina-ke. Indlela yami ngane. Nakhu ngizofela emnyaleni Nakhu ngizofela emakeleni Nakhu ngizofela ewenyaleni Nakhu ngizofela emakeleni Hawu, lo muntu uyahlanya noma udakwa insangu. Ye wena ntombazane ngisoyithathaphi imali ngiboshiwe la ngoba phela uyabona ukuthi ngiboshiwe lana. Yazi ngiqaqe la imali sobuye siyibone mase uqedile ungiqaqa. Angeke ngikusize ngempela ubusilima. Sangibiza ngentombazane. Futhi akakazi ukuthi udila noba. Yazini? Sekini. Khona usafuna ukusho? Ya kukhona. Yazini sel ukuthi vele uhambe ngoba manje ayikho into ozongisiza ngayo. Futhi wena bengizokunikeza protection kodwa manje ngiyakubona ngathi awuyidingi. Hamba la. Oh, okay. Wathi ngenza into ezojabulisa inhliziyo yakho. Ngihambe. Okunye-ke, akukho okuningi engikufisela kona, ngikufisela inhlanhla nje kuphela. Kula makhaza, iy'mvula, nemimoya yasebusuku. Sekeni. Hayi noma ungahamba uyofa mani ayikuncengile. Hawu. Futhi noma ungafa khona namhlanje nje, ufe nawo futhi leyo ndlovukazi yakho. Hawu, kanti labantu banjani? Bafuna umgoqo uNdlunkulu bonke. Wonke umuntu nje odlula la afuna ungisiza. Okay. So awusho bona ngani ukuthi uyangithanda? Hhayi ukubona kube into egcine yenzekile. Ngiqale ngezwe ngomuzwa ubuzwakala umnandi ngaphakathi. Then ngayibona ngithi ngiseduze kwakho ukuthi kahle kahle ngiyakuthanda mama. Awu. So uma ngingakubuza umbuzo ungawuphendula? Hhayi buza noma ngabe yini mama. Ukhumbule phela angiqamba mama. So yonke imibuzo oyibuzayo ngizoyiphendula. Ngithandelani? Hawu umbuzo olula kanje. Ngikuthandela konke okuhle. Kahle kahle ngikuthandela ukuthi ngikhiphe iy'nkomo kini iphelele. Kungasali ngisho neyodwa. Mase ngiba neqiniso ukuthi uhlezi uhappy. And then mase ngenza lokho okulula kakhulu-ke. Ukuthi ngikuthande ngize ngithwale umhlabathi. Oh, okay. But what if mina ngiyithanda izinto zomalobolo nemishado? Hhayi ukuthi ngibuza kabi, ngiyayibuzela nje. Hhayi ayikho inkinga. But engikwaziyo abazali bakho bengafisa ukujabula ngendodakazi yabo esebesebenze kangaka ukuze ibe yinhle. But ke amalobolo azobe engasiwona wakho but kuzobe ukubonga ukuthi ukhulise kahle mama. Wow. Yazi ngathi yonke le nto uyifunda phansi. I mean, wonke umbuzo engiwubuzayo uphendula ngathi ubuwazi ukuthi ngizobuza ini. Angathi ngishilo kuwena ukuthi angiqambi amanga, kodwa ngikhuluma iqiniso. Ngikhuluma iqiniso elisuka ngaphakathi enhliziyweni yami. Hhayi, okay ngiyakuzwa. Manje uthini-ke mama? Uzonginikeza lethuba. Ukungithanda wena ungangithanda. But leyo ukuthi sithandane angiboni ukuthi izokwenzeka. Kahle kahle angithi ngisazocabanga. Hhayi u-right. Ucabange kusheshe-ke mama. Cause uma wenza kancane uzobona ngomalume sebefika kini sebethi sikhulekile ekhaya kubo kwembalenhle. Okay, khululeka. Eish, sicela sikhulume ngesinye isikhathi khona into engiphazamisayo la. Ayikho inkinga. But mama ngicela ungakhohlwa ukuthi ngiyakuthanda. Alright, goodbye, ube right. Yes, lover boy. Yes, boy. Ha ha. Cabanga sengigcinile manje ukushela amantombazane. Sengimtholile umuntu engimthandayo. Angifuni phela ukubhayiza njengoba ngabhayiza kulathiwa noNdlunkulu. Yes boy. Egameni likaYise neleNdodana nelikaNdlunkulu. Sacela ni-like, ni-subscribe, ni-comment. Laba basazoqonda ukuthi imina uNdlunkulu. And ke imina ngqongqosho kule ndawo. Angizukuzwa ngabo. Ela, usayithakazelela nje. Into efuna ukutshela nokuthi ungaphinde uyenze lento oyenzile. Ungaphinde ungithumelele ngabantu bakho ukuthi bezongikhomba ngesibhamu. Ngoba waphinda. Azosha amadama namanzi. Oh. Ilona ntemu lakho lelo shomo ohlena lesi sikhohlakala esiwundla ngamandla. Laleya la. Imina undlunkulu kule ndawo. Zonke izinto ezingiluma ngemumva ziyosha ngoba nawe ngizokudingisa kule ndawo. Ukuze uma kuthiwa ushaye phansi washo unqothula. Uwena kwenze lento leyo. Mina angisoze ngihamba kule ndawo. Ikakhulukazi uma kusasho wena. Ayikhululeka. Nginayo indlela yokuqondisa abantu abayitshethe basile njengawe. Ngibonile indla ngamandla ukuthi unjani. Qhuqha amakhaza. And futhi ngisalinde ney'mvula ey'nkulu ey'zayo. Oh, uzenza isinqadu ne? Uzenza uBaptist. But uthi ngikuye kwanamhlanje. Okumele ukwazi ukuthi mina ngifani nondla ngamandla, angikho weak. Before uze kumina, kumele uqale ujime. Uweak. Ngithe kwanamba utshela indla ngamandla ukuthi angeke umsize. Wahamba nawe nangempela. Lokho kusho ukuthi ngingaphezu kwakho. Into okumele uyazi ukuthi mina angikhompiti ngomsangano futhi angikhompiti nomsangano. Abashana kumele bebazi ontanga yabo. Yazini bafethu, asivale le episode. Before sivale, ciphisa usubscribe lapho. Mana likhona, kunokunye okushodayo. Oh, okwesibili, sinenye i-channel futhi ku-YouTube. Esigodlweni Film Ikhaya Elincane. Ciphiza nakhona.